ngifika nje endlini amuthi ngithi nje noma sekuthiwa nje umuntu wami usungithatha advantage ngalo ndlela noma sekuthiwa nje wenza ngale ndlela angazi phela wena wazi ukuthi wenzani noma sekuthiwa wenza ngale ndlela owenza ngayo hawu sangaze nisebenzisa nemoto yamfethu only God knows babenzani phakathi kuyona nokuvula ibhuthi kubeke notshwala cha sengiyasho ke phela sekuvaliwa amabhuthi ubani owazi esevaliwa amabhuthi kwenzakalani sizifaka kuzona Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu esithi ngabuyelani emendweni nehleli noLongstar namhlanje vashela udadewethu othi naye ufisa ukuzoshare sakhe isitori ukuthi yini le yamphakeshisa wathi ngiyabuya ngcono ngigoduke sawona njani ngiyaphila usemuhle Ngiyabonga sengimuhle manje usumuhle manje awungixoxeleke uba igama usisi owakuphi igama lami ngofikile ufikile ungakazondi wakazondi okay uqhamuka kunendawo ngokuhlala ngiseHammersdale useHammersdale okay eHammersdale ilapho ushadele khona noma isekhaya eHammersdale ilabe ngikade ngishadele khona oh shuthi wathatha umuzi noma sorry man ilade isekhaya sorry man yeah isekhaya why am I being confused isekhaya Ncese okay ukuthi la bengikade ngihlala khona mina ngihlala eCape Town oh uhlala eCape Town oh no husband bengihlala eCape Town oh okay so manje ke tell me about ufikile who is she from being a young lady nje na abe umuntu wesifazane ubani ufikile okay ufikile is umuntu esifazane nje nkosami ozithandile ikuthing okay yes ufikile she's a hustler ufikile sometimes ubebe cry baby ne ubebe cry baby ubebe cry baby kodwa nje izinto ethola ukuthi umuntu ubhekana nazo no I can handle those things I'm a praying lady okay yes, so uyayikhetha la uthi ngiyakhala la ngistrong la okay uma ngabe angithi mina ngokugcina ekhaya oh niba ngaki it's about 3 okay then mase kuthi efamily yami kaZonde is an extended family ngiphakathi nendawo oh so manje I think I understand ukuthi I get a lot of chance ukuthi makudinga ukuthi ngikhale kwabantu abadala osisi abadala then I would then mangabe ngingedwa mina I mourn yes I mourn for amasoro zami I mourn for pain I'm the kind of a person I'm that kind of a lady who mourns I mourn mina and uma ngabe kuukuthi khona into engiphethe kabi ngiyayathenda awizibi ngiziba ngikwazi I'm not that strong for that ukuzidlule mina ngiyayathenda into that's good no that's very good so manje tell me ke umsolo anahlangana naye like tell me about him and that journey yokuhlangana kwenu okay umsolo wami yeah umsolo wakho umsolo wami no mina bengikade ngihlala eCape Town okay and then ke sahlangana ke nje like when you going to the mall and stuff ungabona this guy in the line spa yeah umona kuline uspa I'm thinking spa uma kuline you just think ukuthi ngiphuma nje mina spa wena lapho you were taken angithola manje she's taking care of me like yabona nje yatatazela and stuff oh usebenza khona no sengisho ukuthi njengoba sikulayini utatazela wenzani uyaphasi njengoba sila kulayini vele yabo so he's giving me attention ngisho kanjalo yabo and then futhi yena even though ungaphambili uzokhokha nami sengiyakhokha okay then he had to wait for me and then wasewangikhapha lapho ngiqala ukubonana okay so manje yakhula kanjani ke leyo relationship yaqala spa yakhula yona because yena waqamba amanga actually wathi unomuntu okay sorry man wathi akanamuntu okay about that wathi akanamuntu and then nangempela angizange ngize ngibe nayo mini relationship whereby
siyazana, siyaqalana. No, I didn't have that relationship. Ngathi mangifika mina ngafika ngihleli kungathi isitulo besingilindile. Yabo? Okay. And then kanti shuthi bona ngaleso sikhathi nomuntu wakhe babe nesikhathi esinzima. Oh. All right. Okay. So wena uzoba ibhandishi. Uyayibona yini? Kodwa leli bhandishi engathi mangabe ngithi ngilibeka shuthi khona wayesevele ready ukuphuma. Ilelo bhandishi engathi likanjalo khona lo wayese ready ukuphuma phakathi kwabo bobabili. Babe engena omunye engenaso isibindi sokudedela. Okay. So kwahamba njoba ngishilo nje qala nithi mangifika nje ngafika mina nje endlini kuthiwa girl pheka because ngalo mina engibizile he was like ufuna uzongiphekela yabo ngihlala ekhaya elitsha ngaleso sikhathi yena uhlala eLentunjani eDowntown. Okay. Yeah. So usathi ke kumina ke angize ufuna uzongiphekela ngizwe isandla sakhe. Mangifika umuntu oshamabhode afike nje anginikezela amabhode like ngimncedisa yabo. Then emva kwalokho wahlala phezulu umbhede umuntu ocanga ngipheke. Okay, indoda with a plan. Hayi indoda eneplan. Ngapheka ke and then after that ke no izinto zaqala nje zaba right, we were good and then xa untombazana uma nephone. And then vele uyiplanile lento yakho ukuthi uzongitshela ukuthi kwenzakalani. Khona umuntu. Yes. Uyakhumbula lo muntu engangikutshela ngayo sihlukene uye lo uyangifonela akafuni ukuhlukana nami kanjena. Yabo? So uthatha iblame uyiphosa kusisi. Sanami nje sikholwa ke story because aka-answer ngempela ifone. Yeah. Yabo. So ngathi then emva kwalokho mangabe silentunjana sihleli naye senginokufika nje senginokuhlala nje mangifuna uba ngisho nje sekusekhaya. Ngathi mangifika nje ngafika hey wafitha in like a glove. Yabona nje leyo yinto. Then kwenzeka ke ukuthi une brother yakhe. Ibrother yakhe ihlala kaLanga. Okay. So uyangibonisa again lentunjani brother yakhe. So ephone usu introduce na kwifamily noma ukusakhombisa isithombe? No, esithombeni. Okay. And then emva kwalokho usenakho ukuthi noma inini athi uyahamba yabhodwa wakhe mostly makulihlanga. So it's either mayihambile ifoni yakhe nje izoba nenkinga because izocima and futhi mina fanele ngibe ufakazi walokho ukuthi engiyazi nje sana samfana nami iyacima. Yabo? Yeah. Hayi uthoshi lonto ayinakile phela isoqala ukwenzeka. Yeah. Khamba isikhathi amane yenzela bakwa weekend hayibo umuntu amangimazi. Yabo? Then kuthi ngenye imini mayiphuma like mayiphuma ehamba angakayitholi lento ayikafiki ukuthi no something is wrong. Ngisaba ne-stress nje because mayifikile uyangifonela. Ngoba into wayenza yabo ngesinye isikhathi wayisuke ka brother wakhe ngempela. So mangabeka ka brother wakhe ngempela vele mina sengimo convinced because ungikhulumisa no brother wakhe. Kwesinye isikhathi uzothi mafikile athi hayi brother makakafiki yabo kanti ngaleyo akekho lapho. So ngenye imini ngathi hayi ngizodlala lo. Okay ngama-ayinela impahla zakhe. Ngakhumezelo mina egqoka i-t-shirt emhlophe ne-jean yakhe then ngathi charger wabanjani begin le charger hlezi kukhulunywa ngayo akuthiwa isalini ngathi charger wabanjani ayifaka phakathi ngathi ke asiphinde ke sikhuluma indaba ye-charger. Wathini? Ayibo abafana kusuba khohliwe cha ngifukuza lalela nomoya uyawubona sometimes uthi ufuna ukuzwa lawo manga sengifuna ukuzwa lawo manga ngoba uyazivela manga kodwa ngitshele lawo manga ke uyaza kwamenhle kwafana nje kwabi kwesinye story ke manje esinye story then okay ke siyaqhubeka ke no life and then kwaba ukuthi ke intombazane igcina ivelile. Okay ukuthi khona so sengiyazazi ngisembangweni kodwa umbango wami uyawubona ukuthi obvious
yabo sengiyabona vele ukuthi like so you understand ugayi ungakumina yabo because like sathandana like mina naye uyilowo nhlobo leyo umuntu akakuyekeli la endlini wenze zonke izinto akakuyekeli so uyathanda ukwenza washing hands on. Yes, uyayithanda iwashing iwesi ingubo zokulala uyazithanda. Okay. So wayithanda nje mangabe sikwenza soba yi2 into angazwani nayo ibhodwe. Oh. Kodwa nje kodwa phela khona konke sikuthandayo nezitsha. You knew ukuthi ngangazi covered. Siyancedisana nayo yonke into siba right. Then ke kwenzeka ukuthi intombazana vele ke mayivela ke intombazane ke kwaqala kwaba sembangweni ke umbango serious ke manje. Intombazana wawumxhosa. Okay. Ya umfana naye akayena umxhosa kodwa. Umzulu yena. Uyini? Umswati. Umswati. Okay. Angeke amshona nihlanye. Nanifuna uhlezi insizwa yesiswati indlela abakhuluma ngayo. Phela bekhuluma izulu. Bekhuluma izulu bengasikhuluma iswati. Bekhuluma izulu. So manje ke yaqhubeka kanjani ke relationship yenu kusuthole usembangweni wagcina decide ukuthi uhamba noba? Hey inzima lo ngibuza yona. Yeah. Ikuthi kwenzakala kanjani kuze kube kufikwa lapho. Into eyenzakala I had a friend. Okay. Umngani wami like we were close. So waye umngani wakhe ku Facebook. Umngani kaba? Wakhe uGuy. uGuy Without him knowing. Like umuntu nje umngani si mutual friend just wayevele umngani wakhe aseqaleni. Ukuthi ke wayengakwazi ukumbona ngoba akakaza ambona face to face. Oh. Lo umngani wami umbona ngoba mina yes ngikhuluma ngaye. So hawuyazi mina ngumngani sibanibani yabo? So kwenzeke ke ngesinye isikhathi kumele ngehle ngize ekhaya. Ngishiya imoto yami and everything. Ngibuye kunakho nje lokho ukuthi mangabe engifonela masikhuluma mina naye sasithanda ukubizana ngochomi. I hate that. Mina nesispend a lot of time together. Yeah. So ubuchomi kwakuyinto emani iphuma kodwa mase ngisekhaya ngithandi phela ungangibiza uchomi mina ngisekhaya wena. But umjwayezile yabo. So ngimtshela phela angimtsheli kabi. Ngithi ukuthi kodwa umjwayezile. Kodwa mina ngumuntu wakhe phela at the end of the day kufanele ukubonakala ukuthi isikhathi ayibona uchomi. Imagine noma ehamba nayo intombi yachomi. Ngimvaliswa yilokho ke nje. Angithi ngimvaliswa yilokho ukuthi sithando sami. Ungabisangibiza ngochomi mina ngomuza uchoma ngifika lapha eCape Town. Then kanti ngempela nami ngiyisholo kanti ikhona vele into. We spend a lot of time with the girl. Njoba ngingekho mina. Kodwa he would make my time. Angazi kanjani mangabe ngimfanele mina bengimthola. Chomi phela. Then koma sesengibuyile ke manje. Yeah. Hayi ngiyaxoxa ke nabangani bami phela senze sa chit chat what my boyfriends ethu. So mina I'm like umuntu amshamo bengangichitheni manje yazi kodwa angazi ukuthi mhla wangichithela ngiyokwenza njani. Ngisho futhi lapho nje ngenza into zami yabo. Shuthi ngane imphathe kabi lento mayiyini. Ngosi uyalazi iqiniso. Because ngasho kanjalo mina. Ngathi mina shemiphendele mina I don't think ibisangichithela kwamanje kodwa ke mangabe angazi ukuthi ngempela ngiyokwenza kanjani. Akasangaphendula ngabona indlela asihleka ngayo ukuthi kodwa kwasho ukuthi nami angizange ngize ngiyinake phela. Yeah. Kwahamba isikhathi shuthi umngane wami uyamudla lento. Sorry. So into amenza ukuthi imudle it because babe kade besebenzisa imoto. Your car. Yes. So kunendawo lapha ekhaya lithi kuthiwa parking. And lapho kusawu girlfriend and boyfriend anganashada. Kunelento kunendawo ekuthiwa parking lapha.
It's like a parking, kodwa thina siyibiza iparking. Okay. So bashuthele lapho. So ugirl yena akabekho worried ukuthi whose car is this now? Sebemqedile. Amshango lalela. Sebemqedile nje. Iphela izitori nje ziyalamana. So nje sebemqedile already. So umngani ke sekutshela i-confrontation kuGayi. Mina friend yami okay, umuntu wahamba waphuma endlini wahamba waye eparkini again with his friends. Ngasala mina ngikhulekile nje hayi ngibuka TV yakonakele lutho. Hey shuthi ngana miyamudla lento. Ngibone umuntu engike friend konke efuna ngitshelele yona kwathini. So now she's closer. Yeah, my friend is and then ndithi ke mina ke ngathatha kalo friend intoni abesithi kena my friend anzokwazi into enzayenza ngokusendela angithi ngama pictures Facebook umuntu wami ngathi mangabe ngithi kena hawithini ilento njana yakhe handle yakho ku Facebook like you want to follow sisasana kujola bona la nto wala waphetha lapha akazi ucabanga uyisearch phela so detective bakithi angizange ngize ngikwenze kodwa nguyena nami detective kodwa ngaleso sikhathi kwangaka ngifikele because nje yabo into kusho ukuthi isikhathi endawinakile true yeah so angizange ngize ngilento nje ngi-entertain so masomshanga ithomba ubhuti yangizange ngize ngimshaya ethombe mina ngahamba ngomlinto uzomlandela lento eparkini oshona khona ngayo umlanda ngathi mina lela ngicela ubuye eparkini akukho kude nala sihlala khona yeah ngathi it's a walking distance so girl took a walk ngathi mina ngicela ubuye wathi baby ngiyabuya nje na hawu indaba ngiyabuya nje ngathi mina yebo ngicela ubuye manje I'm trying to ukuba calm yabo angifuni ukuthi abone yabo ngithi yazi konke siyenzekile lana ngicela uze ayishuthi ashesha ayikhethe ukuthi ayingeke mhlawumbe konke ebhenile ke la angafuni ubani ngathi umamkhizi bami ufika lapha shona khona afika ngathi ngicela samba ngisumoto nginomoto ngizahamba ugirl nimshiya akekho ugirl ngithi wayehamba nabangani bakhe wayehamba nabangani ngaleyo mini okay then safika endlini ngifika nje endlini amuthi ngithi nje noma sekuthiwa nje umuntu wami usungithatha advantage ngalo ndlela noma sekuthiwa nje wenza ngale ndlela angazi phela wena wazi ukuthi wenzani noma sekuthiwa wenza ngale ndlela owenza ngayo hawu sangaze nisebenzisa nemoto yamfethu only God knows babenzani phakathi kuyona nokuvula ibhuthi kubeke notshwala cha sengiyasho ke phela sekuvaliwa amabhuthi ubani owazi esevaliwa amabhuthi kwenzakalani sizifaka kuzona then ke kwaba nengxabano uyaxolisa kwathini ngeke kodwa akuvumi ngakusasa emsebenzini ngangisebenza leso sikhathi so kune training so mangabe une training emsebenzini wawungakwazi ukuthatha i-day off during that week so I think it was Wednesday kwenzeka lento it was Tuesday mina ngizoya emsebenzini ku training on Wednesday so I couldn't cope emsebenzini I couldn't cope emsebenzini then ngangabi right so shithi ke ngawa kwabiza wena ama-ambulance mina thathiyane ngiyemelo med afonele sobona banike i-nest of kin ke seyifonele ngoba phela abasekhaya balethe kwini yathi mina ifonela nina lo ngifonele nangempeleze fike check nga-release nje futhi nganangaleyo mina zange ngizithathe isikhathi saphuma-ke sahamba-ke futhi sengirasa think kwakwaba yi-heart attack nje nyana because ngangingekho right because ebusuku silalanga masingalalanga ebusuku masingalalanga ebusuku it happens ukuthi sekumele ngihambe nje emsebenzini ngakusasa so
nemoto phela izolo ngalesikhathi esibuya imoto yaye yalentshintsanazi noma yafa amalento yafa ama-plugs endleleni. Okay. So imoto ayisivele inenkinga because sayihlala into engange-hour ngayizolo nje emgaqweni trying to see ukuthi what is kodwa sasazi ukuthi imoto inenkinga ama-plugs. Then ngakusasa ngisangahanjiswa umngani wakhe-ke emsebenzini wabe evuka yena ethi uyokhanda imoto. So imoto yayingakeni. Nangempela-ke wafika-ke imele umedi-ke saphuma-ke sama nami sengi-right. Mangiphuma endleleni yaqala phansi ingxabano. Kaxatshana. Then ngase ngafika lapha ngasegarage. Ngathi angiyi kuwena namhlanje endlini mina. Ngathi nje ngendlini. So kwakukubi shame in a way yokuthi mina cause wayengabonisi uyabo thuka. Wangabonisi nanokuphatha kabi nje. Wangabonisi ukuthi usabe concerned like no. Cishe kwafa umuntu ngenxa yami. You know, he was not concerned. He was not convincing if he was. So mina I ended up ngikhuluma amagama athi hey mfethu baningi abantu besilisa la ngaphandle. Anivele nje ngaleso sikhathi phela vele sasingashadi kwanga kanjani. So ngathi mina baningi abantu besilisa. Abantu besilisa ungabosha lonto kubona. Kwa indaba yaphela nje indaba. Ukuthi bekade ngami yashintsha indaba yabangayo. Baka isicapha. Wahamba. Ugula. Angihleli kwi-passenger seat. Angena ulenza nga-driver ngihamba ngayo endlini eKhayelitsha. Imake fast forward. You're a good storyteller. So fast forward again nishada nini? Then ke emva kwalokho ke okay, let me finish this one. So because masingena sesingenela leading to what you are asking me. Yeah, so that must figure ke then kwenzeka ukuthi ke ngihlele ekhaya endlini yami book generations. Ayibukeki. Ngiyamfonela umuntu ayibamba ifone. Ngathi ubani? Asenze kanjalo azondi thina. Then imoto elisuku. Shona khona. Mangifika khona. Gcwele indlu. Ila faka khona kwenzeka ikandali ke. Kwamele ke lo mbuzo wakhe kade ungibuza wona ukuthi kwakumele akhethe. Ngoba ngase ngifikile. Ngafika nje ngathi awu ngangafuna ukuvulelwa ngisho napha endlini engafuni ngisho nokuvulela. Awengazi nanokuthi ngingene kanjani ngaphakathi. Indlela nganginenhlanhla ngayo phela egateini kuyakhiwa. Phambili kuhlala ama stand. Ngathi mangithi ngiyafika ngisawonderisha ukuthi ngizongena kanjani. Kulaqhamuka umfana wakhona. Wayiphumela nje wayinekela into sakhe ngathi boy wazovula. Wavula. Uyakwazi phela futhi. Ngivulela uboy. Angena. I'm sure boy wathi kudingeka upopcorn ngoba ngiyazi khona omunye. Angena ngaphakathi. Okay. Cause yani drama. Idrama eyayi you know nothi ngafika khala no. Mina ngafike ngathi nje mfethu ngize umuntu wami mina impetha kunasikhathi sakho. Ngize kumuntu wami. So manje fast forward to umshado ke. Ngifuna ukwazi ukuthi ubuyiswa yini emendweni. Base kwaba kuyalento njana ke kuyahlukwa kuba nenkinga yabo ke ukuthi gcine ekhethile ke. Base emva kwalokho mina naye saba right and then there is when ke manje ke seqala cause waqalwa propose. Okay. Shiso ngazi noma wayeproposiswa ukuziphatha kabi, ukuphatheka kabi or what. Obonzolahlekelwa. Waqala ke waproposa. I was so happy. Shame ngangijabule and then kwenzeka ke nje kahle izinto ezenzakalayo weza wazocela ekhaya. And then the process continued and sasisaba ke sigcina because into esisayenza yaba quick because abhala. So when ubanga kule moment yokuthi ke now you took the trophy, was he really a trophy? How ma ube uyazi ukuthi emva kwalokho Ntombazana ushadeleni. Yeah.
Ntombazane ushadeleni ngoba nje ngaqala ngamane nje ngashintsha ngaba i-remote. Ngase ngicontrol. Angizwanga. Ngase ngicontrola umuntu okhona uyazi ukuthi mina kwi-industry ngithanda i-acting stuff. So kwakumele ngisukele eCape Town ngize la ngizokwenza enye i-project ekufanele ngiyenze. Ngangingaqali. I think kwakuyi-project yesibili. Even though enye ngangenze singakashadi. Kodwa le kwakuyokuqala seshadile. Senishadile. So manje kwashintsha ngoba seshadile sekufanele akucontroleke manje. Wayinenkinga yani ke manje yama-projects akho? Yini le yayimcasula? Okay. Inkinga yakhe yayingaqali kuma-project. Inkinga yakhe yayiqala ekuthenini njengoba sihlela nje sobayithuna izinto zonke zi-right. So mina ngiyayithanda ukugqoka into ezithe ukunyuka kancane and naye he would enjoy that. So mangisigqoka endlini ukuthi siyaphuma azosho kahle sayimuntu yabona namhlanje ayizobayinyisa ke namhlanje kumnandi masifika hayi umoya uyamshiselwa asakwazi uku-accept. So wayenenkinga nje ama-insecurities. Lento iqala lapho nje. Iqala lapho ukuthi wayenenkinga ukuthi insecure. Yes, it was so much. So manje ke when it comes to your work yini le ayimenza abe insecure? Ngiyabona ukugqoka mhlawumbe wayibuka ukuthi hayi amagazi amaningi ayakubuka. Yini okunye kwakumenza I feel like that? Phela lento ngithi iyakhula nje obiqale lapha. Then mangabe mina sengihambile ngize la. Angithi mina leso sikhathi ngangenza ama-theater. Yes, so ngikhona project engangizoyenza. Then like ngine-boyfriend lapho I have to kiss. Kissing scenes. And futhi uthola ukuthi after umsebenzi siyalentshunza sashutha and then he would literally be like, and you will upload and then naye he'll be like, but angithi enye into inkinga ukuthi he knows ukuthi uqhamuka phi umuntu onjani futhi. Ubani ke? Yena ubhuti. Yena. Yeah. That's why wayithola ukuthi u-insecure because wayicanga ukuthi nawe usuhamba enyathuleni zakhe. Uyazi. Yazi manje wangi-answerisha ke. Uqinisile yazi. I think it makes sense. Yeah, I think you are making sense. So manje kwafika phi ke la senidivorce khona ke? Phela ile ndaba ye-industry whereby I had to choose between yena ne-industry because wayesefonele ngisho nasekhaya. Ekhaya bakhuluma naye bamtshela because the same story that I told him was the same story that I told my sisters. Ukuthi if I'm at work guys in kwenzeka kanje awukwazi ukuthi mangabe kushuthwa I'm on set so bamba ama calls. Yena wayinenkinga ye-charge. Why wena ungabana inkinga ye-charge? Hayibo ngivumelekile. Hayi ke nawe ngivumelekile ngoba ngivumelekanga nje. So ubani kwathatha isinqumo ukuthi siya divorce wakhe? Imini. So you chose your career. Yes, I really did. How did he feel about that? Imina owathatha i-decision kodwa uyena wayenza yawe i-decision yami because njengoba mina ngihambile then I'm taking naku ngiyazama manje ukuthi okay this is too much for me. So now I'm trying ukuthi ngibone ukuthi ngingamisa kanjani. So yena ngaleso sikhathi uyabona ngangithi phela yena remember I said he was umuntu insecure. So wayecabanga ukuthi mina ngimzibile what quick was it nurse? So kwaba yinto elula ke. Quick was it nurse ngale? Wow. Then ke wabeke sesho ukuthi ke yena wayine stress kwakunjanjani. So ngabe ngathi nje mina can't be. Thank you. After impophuma kuyona ngathi thank you so much ngeke ngize ngikwazi. Then ke kwase kwaba ke ukuthi ke that decision was tough. I'm sure. Ngasho kwakunzima kakhulu because mina la umuntu we like twins. Yeah, sasizwa. So emoni mabebona omunye bayazi omunye useduzana. La sikhona nje wawazi ukuthi
mina naye sindawonye everywhere we go. That's so unfortunate. But-ke tell me, uthini kusiso sekhaya oku-industry fana neyakho, umyeni wakhe naye ela ethi, lalela girl, mina lento yakho ne-career uhambe uyozama i-teaching noma yinye into nje? Mina engingayisho nje to girls out there is that bafethu kunzima ukuba kwi-industry and date umuntu ongekho kwi-industry. Believe me. Like mina, I'll be honest with you, if I were to marry or date umuntu obuya shama sine I think ngingaba kwi-production every day. You'd say, hey, you're too close now. It is a difficult position, honestly speaking. Yeah, it is. Honestly speaking. Very much. So, ngingasho nje ukuthi umuntu wakho mangabe kuukuthi uyakuthemba, it all depends kunina nobabili. Mina akukho engingakusho ukuthi umuntu uzomthini kanjani inina noba yi2 enaziyo ukuthi do you trust umuntu wakho, uyabo, and umuntu wakho uyamazi na ukuthi uyakuthanda. Umuntu wakho mangabe engekho eduze kwakho uyamthemba na, uyazithemba wena lo msalofu, noma kuthiwa intombazana noma kuthiwa umfana uyazithemba wena na, ilapho nje, because that means phela umsebenzi lo ya guys. Umsebenzi, and laya yinto you must know ukuthi it does, as much as uthola ukuthi edit uyibona ngathi isikhathi eside, landa yona isikhathi eside. Well, it looks like a very long time. That's not. You're just like 1 2 1 2. Hayi neze lamabukele emakhaya uthi ufikile kuthiwa 1 2 1 2 kodwa mina lo kiss ngubona u10 minutes ngibuka ukuthi bantu bazobamunca. Sekedithiwe and nje izinto eziningi azisuke ngazona endleleni esweni. Kusengakona lokho sikubonayo. Serious. Suke ngakona shape. But ukiss wona kusuke kuyiwona but isikhathi siba sincane. Okay, yazi ukuthini? Lalela. How do you feel about that? La ngikhona right now ngisayida ne-ex-husband yakho. Angiyiza nje le ndaba kaKiss. Uhleli nobani la? Ngihleli nawe. Kodwa nje kaKiss yabo kubula naye ngabe ngithi. Yeah, now we are better kodwa le kaKiss noma ngizwa. Leya into incane. Incane and then iya extendwa. So okay, at the most uba. Hey, mhlambe iba ma 10 seconds. 10 seconds. Really? No, 10 to 15, then you are done with each other. So are you seeing someone now? Am I seeing someone? No. So masukhetha futhi uzokhetha umuntu okwi-industry? I think I'd rather kodwa okwamanje nje I'm just laying break. Low, I'm still finding myself. Okay, find yourself in those kisses. Why did I come here? Hayi babukele angijudge. I was just sharing how I feel nami ukuthi ke ama-kiss anjani. Yo, siyabonga kakhulu fikile ukuthi ube nathi namhlanje ukuthi wabuyelana emendweni. It's so unfortunate ukuthi sometimes ama-husbands ethu awasinikezi i-support esiyidingayo kuze kugcine kubhidlike ngisho nemishado bakithi. Kubalulekile ukuthi umsupport umuntu wakho ukuze najabule ngoba kuthiwa-ke na a happy wife, a happy life bakithi. Ningakukhohlwa lokho. Ningakukhohlwa bobhuti bethu lapho manishada ukuthi a happy wife nje means a happy life. Manifuna ba happy, umfazi akabe happy. Siyabonga kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Kulungisa ngithanda kakhulu, siyabonga. It's the Black Life TV.